Mbukeli, sesidikadika ihora lokugcina ngci, sekusele kancane-ke ukuthi-ke sikhala amaphepha, sitshathe imigodla yethu, sihambe. Ubonile-ke mbukeli kuleli hora esiphuma kulona ukuthi besiphethe uZanele Mbokazi Nkambule, ongumgqugquzeli womcimbi wey'ndondo ama-Crown Gospel Awards. Kusekuningi futhi-ke mbukeli-ke esinakho lapha, lalela nje ungakhathazeki, kuningi nje, kuningi, kuningi. Nangukholosa wakwaLubisi naye usezothi molweni. Hayibo, ithini indaba phela ama-Crown? Yes, ase-FNB Stadium. Uyaya. Kulonyaka 16 years abehlezi eseThekwini, okokuqala nqa ukuthi ezi stadium la eGoli. Kulapha So ke nje mos. ababukeli bala eGoli nabo sebezothola ithuba lokuthi bahambe bayobona live. Uyaya wena? Ya, ngokucabanga kwami ngizoya uma kuwukuthi ngizobe ngekho la ekhaya jikelele. Sicoshela khona sizwe ukuthi kuhamba kanjani. Hayi, siyathemba ke uzawusiqokelela konke okuzawuqhubeka, uzosixelela kanye Ukhona nomkhuleko sizawucrossa ngifuna kuyo. ukuhamba nawe, kuthiwa kune prayer walk before ama awards. Kuyahanjwa Kuzobe kuhanjwa kuthandazwa. ey'taladweni kunje, kukhulekwa, kudunyiswa. Hayi, Uzongiphelezela? sawuyodumisa. Okay. Eyanza kuphelezela kaloku xa ingumthandazo, uyayazi kaloku sime ngomthandazo, simile nje apha ekhaya jikelele, sinqike ngawo umthandazo. Molweni ekhaya nakwezinye iindawo ngeendawo nisibukele kuzo, nikuzo kaloku ndithetha ngayo kaloku indawo esiphakongcobo, eTsholomnqa, kuQoboqobo, eCofimvaba, kwaBhaca, eSajonisi, sikhuphuke ngentla singene kaloku phako Kokstad, eMangqamzeni, emaMpondweni. Yeyi, zinintsi mbukeli. Xa usiva kaloku udyulukudu kakakaka, jonga singene sagaleleka ukuba kaloku ufika sesingena sigalelekile kwiyure yethu yesithathu niyokugqibela inkqubo. Ngoku ke siza kukhupha iinduku zethu emqubeni, siyothatha amasi elangeni, singene emxholweni, sichubela ngemiba emininzi equka ingqungquthela yezizwe ezimanyeneyo, ukubanjwa ngobhongwane kukarhulumente, udliwanondlebe malunga nesifo seswekile nokunye ke okuninzi. Singalibalanga kaloku inalibali. Ewe, sibhiyozela inyanga yamagugu namafa, ngoko ke funeke siqaqambise ulwimi lwethu lwemveli esisabela ngazo. Isiduko sam nguMadlongothi, ozalwa kaloku phaa ematolweni. Masizitshaye siqhuma. Umengameli Cyril Ramaphosa uthi iNingizimu Afrika yeseka imizamo yokuletha uzinzo nokuthula emazweni omhlaba. Lokhu kusho engqungqutheleni ye-UN yama-78 eNew York. Umqeqeshi weMamelodi Sundowns uRulani Mokwena uthi kusekusasa kuba ngagqitywa ngokuba indebe ye-DStv Premiership iza kulala phi na. Sanibonani, sanibonani, sekuphelile mntakamama. Igama lami ngingusisi, ubukele lona-ke uhlelo Ekhaya Jikelele, lapho beniphathele khona ezemidlalo nezindaba wemamgobhosi and entertainment. So please make sure that you do tune in. Umengameli uCyril Ramaphosa ufunge wagomela ukuthi iNingizimu Afrika iyibophezela ukusebenza ngokubambisana namanye amazwe ukuletha uzinzo nokuthula emazweni omhlaba. Lokhu ukusho ngesikhathi yethula inkulumo engqungqutheleni yamazwe omhlaba i-UN yama-78 izolo kusihlwa ekomkhulu lalenhlangano eNew York. 78 years ago, in the aftermath of the Second World War, the nations of the world made a solemn commitment to save future generations from the horror and the suffering of war. Through the United Nations Charter, these nations accepted a shared mandate to foster peace and promote fundamental human rights, to promote social progress, and to ensure that there's a better standard of life for all. And yet, as we gather here, much of humanity is confronted by war and conflict, by want and hunger, by disease and environmental damage and disaster. Solidarity and trust between states is being eroded. Inequality, poverty, and unemployment are deepening across many nations in the world. In these conditions, And in the wake of a devastating global pandemic, the achievement of the Sustainable Development Goals seem increasingly remote. At the moment when every human effort should be directed towards the realization of Agenda 2030, our attention and our energies have once again been diverted by the scourge of war. But these woes, these divisions, these seemingly intractable troubles can and must be overcome. Over millennia, the human race has demonstrated an enormous capacity for resilience, for an ability to resolve problems, for adaptation, innovation, compassion, and solidarity. At this moment, we are all called upon to reaffirm these essential qualities that define our common humanity. These qualities must be evident in how we work together as a global community and as nations of the world to end war and conflict. South Africa has consistently advocated for dialogue, for negotiation and diplomacy to prevent and end conflict and achieve lasting peace. Usekela Mongameli uPaul Mashatile uthi ilizwekazi iAfrika alinakuphinda lixhomekeke kwimithombo yangaphandle yogonyo kunye nokulungela ubhubhane. UMashatile uthe ukuqhambuka kobhubhane we-COVID-19 kwenze oko okanye oku kwacaca ngakumbi kunangaphambili. Zigidi ezintandathu abantu ababhubha ngenxa yesifo se-COVID-19 kwihlabathi jikelele. Esi sifo sigqugqisayo saqhokra ihlabathi jikelele kwiminyaka emithathu eyadlulayo, kwaye ke nokugxabhaziswa kokwenziwa kwezitofu kwabonisa imingeni emininzi ehlabathini. The goal of equitable vaccine access, especially as the globe recovers from COVID-19 pandemic, is a core outcome sought by BRICS members and other groupings in the developing world. Ngabathunywa abangama-300 abazimase inkomfa yokuxova imiba yezitofu zogonyo. UMashatile umemelele amagosa aqeqeshelwe esi sakhono ukuba ahlale eziphucula ukulungiselela unongekehli kwezempilo. Africa, like many regions, face significant challenges in securing sufficient vaccines, particularly during the COVID-19 pandemic. In an ever-evolving world, we cannot remain reliant on external sources for vaccines and pandemic readiness. Umbutho wezizwe ezimanyeneyo uyalixhasa iphulo lelizwekazi leAfrika lokuziphucula nokuzimela. Sele izikhemesti ezintathu kweli loMzantsi Afrika ezisele zibhinqele phezulu zifaka isandla kwiimveliso zezitofu kweli. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo-ndaba yakho uDTT. Ukubhiyozela ke kwenyanga yelifa kuyaqhubeka kwilizwe jikelele, ekhaya jikelele. Abantu ke abaninzi bayasokola ukufumanisa ukuba baza kupheka ntoni kwimisitho yale nyanga. UMamodise ke Mudawungu ngumseki wevenkile yokutyela ehambayo ebizwa ngokuba yi-Design Dates. Idume ke ngokubamba umsitho wokupheka rhoqo ngosuku lokuqala kunye nosuku lokugqibela kwinyanga nenyanga kwidolophu yakhe iSharonville. Unediploma ke i-accounting kwiDyunivesithi yaseTshwane yezobuxhakaxhaka kunye ne-BCom accounting yakwidyunivesithi yapha eMntla-Ntshona. Usityelele ke namhlanje estudio ukuze asincamlise kwiimbiza zakhe. Hey mbukeli, jonga ivumba elilapha liyakhupha inoba niyanibona namba inoba mhlambe ndirhabule ndafinca kweli vumba neglow yaphuma ngaphandle. Usiphathele ukutya okumnandi, uzawutya ngamehlo ke kwena ke mbukeli. Mamodise, masikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazibini. Asikwazi ungabulela into yobana wenze itafule yethu phambi kwezitha zethu wasidekela. Thank you for having me. Wow, hey, jonga kuhle kakhulu. And before sihlabele mgama, ndifuna nje ukuncoma the food presentations, the color coordination ekhoyo apha nangendlela osenzele ngayo. Sibamba ngazibini si ekhaya jikelele. Siyaqonda into yokubana uye waqala ishishini lakho levenkile i-Design Dates, later yatshintsha yaba yinto imobile. How did the transition happen and kwenzeke njani nje konke oko? So when I started Design Dates, I was mainly focusing on, I started off with kiddies parties. So along the way, the demand for food was just too much. So there was just no balance between the two. That's when I decided that let me rather focus on food because that's where the passion was. Wow, that's where the passion was. Yes. And I mean, you also started BCom in accounting. And then, ukutya. Well, the two are one of the things that I'm passionate about. And for having an accounting background, it has really helped me a lot because now I'm able to manage my business in terms of how to do my books. So the two are actually gelling together so nicely. And I mean, we also understand that you're very much passionate about African food, and we are celebrating Inyanga Yamagugu Namafa. And we understand that in most African families, like if you look, especially in the rural areas, you'll find that kusaphekelwa phandle, kuphekwa like umzekelo kwaXhosa sipheka umngqusho, sipheke futhi nenyama, sixhutha inkukhu kuthiwa ngumleqwa. And what is your favorite dish? And mhlambe since we're celebrating Heritage Month, ungathi wena ngeyiphi dish that is your most favorite? It's quite tricky, but anything meaty, it's my favorite. Anything meaty just goes for me. But there's also samp, which is a family recipe that we normally do. So that is very close to my heart. And speaking of samp, le umngqusho kanye ngesiXhosa noba mhlawumbe umngqusho awuqondi uba yintoni, but isamp ngumngqusho. I know like mna ndiyathanda u-explore with isamp. Nditry out izinto ezintsha nqomba okay, I want to add this. And siyathanda u-explore sithi thuthu as uchef osezingeni eliphezulu. Ababukeli bethu abaqonda bajonga siyathanda ukupheka. Ungacebisa mhlambe xa kuziwe emngqushweni bathi thatha ntoni to add a bit of flavor? Okay, so with today's samp, to give it that creaminess. Oh, it's samp. Yes. Hesana ndithi mhlambe yi-mashed ntontoni. No, it's samp. It's creamy samp. Tyhini So to give bethuna. it that creaminess, what I've added is a fresh cream. I've also added the mushroom sauce and also a bit of aromat. And to give it that extra, I've then added cheddar cheese. Cheddar cheese. So you Yes. can never go wrong with cheddar cheese in your kitchen. Kumele uqiniseke into yokubana isekhabhathini, that's your number one recipe. I hope mbukeli nawe apha ekhaya you are taking notes. And I mean, going back to us celebrating Heritage Month, a lot of people mhlawumbe bazawujongela kukhulu okanye they look up to Western restaurants or Western food. Kuthiwe mhlawumbe yes sithanda ukutya kwapha ko-Italy, ukutya kwama-China, but wena mhlawumbe zange ugxile ekubeni mhlawumbe uqaqambise i-heritage okanye ukutya kwamanye amazwe. amazwe. Uthe, "You know what, let me take it home, let me be grounded in my roots." Ndithi sana samp ngendawo, mngqusho ngendawo, beef ngendawo, nyama ngendawo. Why was it important for you to stay grounded and embrace your passion for food again? I mean, your passion for African heritage again? Well, this is not just your typical food that I cook. It brings a lot of memories regarding the family because a lot of the food that I've even experimented with, it's what we grew up cooking. So it's closer to me. It holds more than just that it's more than just a recipe because there's so many memories around the food that I prepare. You mean you speak about something very important, memories, because xa utya mhlawumbe ukhumbula izinto. Into ethi mhlawumbe eyona recipe ibalulekileyo xa upheka, noba ungufamdle ungaspice izinto uthini, luthando. Yeah, definitely. Because if you don't have that love for it, you won't enjoy it. And definitely a way to my heart kukutya. And that's how I express my love for people I love, through cooking. Wow. And asikwazi kaloku nje kuba sidekile apha etafileni iplate yam, andiyazi uba kutheni yashenxele yala le, because xa siye ekhefini ndifuna uzithi nkrwamkrwam. Khawusele thuphe from isalad le epha ekuqaleni othe, I think it's cooked vegetables othe wasipreparela zona. Zeziphi recipes ozihlanganileyo, just this whole combo nje? Because ndiyabona phaa ekugqibeleni sine-outro ye-dessert, but masiqale phaa kwi-intro yethu. Okay, so here we have baby corn and baby marrow, butternut and cherry tomatoes, as well as sugar snaps and a bit of feta cheese. It's dressed with basil pesto. And then we've got your creamy samp, your beef stew. Not to mention into yobana ivumba liyatsho sana, yho. Yes. And then I also have roasted chicken. There you go. And then we So I mean, ndifuna also, because khona abantu abengekho bahle kakhulu phaa ekitchen, oqonda uba okay, ndifuna uprepare something, especially ngoku sizawubona imisitho ye-heritage, uyenze njani ichicken yakho? Okay, so for the chicken, I've used paprika. I used Heinz grill seasoning. I've also used dry thyme and a bit of olive oil. So I let the meat marinate overnight in that seasoning. And then I roasted it for about an hour. And then just towards the end, I was basting the barbecue sauce from Woolworths. Oh, hayi, asimazi nomazi. Okay, and then apha? Okay, and then here we have potato salad, but it's not made with mayonnaise. Yes. Because mostly people, they mix with mayonnaise. I've given it a bit of a twist because mayonnaise is overrated. Ya, kudala kaloku sanoko sikhula mayonnaise, mayonnaise. Aha, uxube nantoni? It's crème fraîche. What is that? I would say it falls more in your cream family. Oh, because siyafuna umbukeli xa ifika, xa ithi uthe i-crème fraîche, uyifumana phi? Uye evenkileni athi ndifuna i-crème fraîche? Yes. So you go by your fridges, there by your cream section. Okay, closer cream to your- section. Yes, even by your cheeses, you'll get it there. I'm just wondering into yobana mhlambe how is it different from mayonnaise? Because njengoba usitsho into yobana most it's overrated mayonnaise apha. Itaste njani mhlawumbe? Okay, so it has that creaminess, but I've given it a seasoning from Aromat so that we can balance the flavors. Because normally with your mayonnaise, it will have that tangy taste to it. So I wanted to make it a bit creamish, but not creamy in a that is overpowering. Oh yes, nje uthi mbijana ncanca kuvakale. And we also have our dessert, my favorite, and imint sana ha, akukho nto ithe tsatsa okanye ihamba yodwa nje? No, you can eat it as it is. It's individual peppermint crisp tarts. Yes, it's your old peppermint crisp recipe that we all know, and then to give it that extra feel to it, I decided to do individual servings. Oh, and this is mine, and oh, ndiyayithanda ke peppermint. Divine. So this is your plate xa seyiphelele, and I must say that I absolutely love the presentation and abantu mhlambe xa bephaka, as uchef unendlela ophaka ngayo xa sowugqibile upheka kwakho, and abanye abantu mhlambe abawuchana umcimbi, uvele nje kuthiwe loqo loqo loqo. How important is i-presentation? Qonda bajonga inyama, because ndiyabona nangendlela obeke ngayo sana, jonga uthi kodwa uvimbile apha kwi-beef, uyivimbile i-beef, manditsho loo nto. Well, for someone who loves food, it's always advisable to dish up small portions so that you can enjoy everything. Oh. Hey, mna u-small portion enyameni. Ah, ndifuna ithi inyama ithi betukutuku. But chef, abantu xa bekufuna bethi, "Jonga, I have a heritage event, ndinomtshato, jonga ndiyamfuna uchef." Bakufumana phi? Okay, we are on Facebook as Design Dates as well as on Instagram. Yes. Just Design Dates. As Design Dates. Thank you so much for joining us, for dishing up for us ekhaya jikelele. We really appreciate i-presence yakho nokudeka itafile, i-presentation 10 over 10. Hayi ke, mbukeliwe ekhaya jikelele, isendizibambele iplate yam ke mna ke. Enkosi. Enjoy. Right, mbukeliwe ekhaya jikelele, masithi qhwi entongiseni, kodwa ke ningaxhalabi wethu, xa ndityile nani ndizawunityela, ningatya njengamehlo kube mnandi ekhaya. Masithi nje qhwi evenkileni, siyabuya. Usabukele ekhaya jikelele apha kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Enkosi babukeli be-ekhaya jikelele, isisu sigcwele sithe qhu. Yeyi, kwaze kwamnandi ukutya, kodwa ke ndisazoqhubeka nepleyiti yam. Sibambe ngazibini ngokuba nisahleli nathi apha ekhaya jikelele. Siyaqhubeka kaloku mbukeli, sikuphathela indwendwe eza kuxhobisa. Suke ekutyeni ngoku singena kwisifo seswekile. Kanti ke isifo seswekile yimeko yempilo engapheliyo echaphazela indlela umzimba wakho oguqula ngayo ukutya kube ngamandla. Umzimba wakho ke uqhekeza ukutya okuninzi okutyayo kube yiswekile ze ukhuphele egazini lakho. Kuninzi ke ungaqondi kakuhle malunga nonobangela wesi sifo seswekile. Ukufunda banzi ke ngesi sifo siza kunxibelelana naye uFikile Ntuli ongumongikazi. Fikelele, masikubulise, sikwamkele enkqubeni, sibambe ngazo zozibini ngexesha othe wasinikeza lona. Yebo, sanibonani nasemakhaya, sanibonani. Siyaphila enkosi, njani wena? Siyaphila. Ngokulula nje ngokoko siqonda into yokubana uninzi loMzantsi Afrika okanye abantu abaphila apha elizweni abanalwazi ngeswekile uba ngaba mhlambe yintoni na. Ungasicacisela ngesi sifo? Okay, isifo selento soshukela ngingasho ukuthi ndeni siyisifo esingathi isifo esithatha isikhathi eside okay, nge-English singathi i-chronic disease. So i-chronic disease lena iyenza ukuthi ndeni ube ne-high blood sugar level lena eyenza ukuthi kulekhe i-insulin emzimbeni. Then leyo insulin leyo iyadingeka ukuze ukuthi ndeni ushukela lo wakho ndeni wayenza ukuthi ku-bloodstream ulento move kuma-cells ukuze ukwazi ukuthi usebenzise amandla elentweni egazini. Zininzi izinto esiye sizive malunga nonobangela wesifo seswekile. Ungasikhanyisela nje mongikazi ukuba yintoni kanye kanye ebangela uba umuntu azibhaqe sele nesifo seswekile, kwaye ucinga into yokubana ibangelwa kukutya mhlawumbi iswekile eninzi esemzimbeni? Okay, izinto ezenza ukuthi umuntu abe nelento noshukela ukuthi ndene abantu ndene aba exercise. Mangabe ndene awu exercise, uhlala uhleli nje kuphela, ungaba naso leso sifo leso, okanye ube nomzimba omkhulu, lokho bathi obesity or overweight. That's why makumele ukuthi ndene ulento mawumuntu kumele ukuthi ndene ilento i-weight yakho ne-height zihambelane, le bayibiza i-body mass index, ukuze ndene uzokwazi ukuthi uzivikele kule sifo lesoshukela. Then kuba khona ukuthi ndene ungadli ukudla oku-right, like abantu mabadla. Badla like umuntu makadla ipapa adle nenyama kuphela, angadli ama-veg. Mawudla ama-veg wakho kumele abe maningi ukundlula inyama yakho, so kumele ukuthi udle healthy ukuze ungazoba naso lesifo lesoshukela. Then futhi siba nawe ukuthi ndeni ube ne-family history, mhlambe ekhaya kunomama bekanoshukela okanye ubaba okanye mhlambe one of the blood yakho unaleso sifo leso, uselentweni usengozini ukuthi ungazithola nawe unoshukela. Then abanye baba naso ngenxa yokuthi ndeni makalokhu iminyaka ikhula, mhlambe sewunabo 50, 60, 70, soyaqala soba naso isifo soshukela. Ndiyakuva apha wena mongikazi into yokubana mhlambe umuntu funeke abe kanti uyanciphisa ekutyeni inyama. Ndiqinisekile mhlambe abantu abaye badiagnoswa ngesi sifo seswekile kuba nzima kakhulu uba umuntu mhlambe angathi, "Ye, ithi ndinciphise kwinyama." Siyaqonda njengoba usitsho into yokubana unobangela mhlawumbe ingaba kuthi kwezinto othe wazikhankanya. Kukhona imeko apho uphawula into yokubana umntu unomama, unotata, okanye xa ithi uyajonga apha efemelini kukhona umntu owayephila nesi sifo seswekileni, ungathi mhlawumbe mangakanani amathuba uba umntu angazibhaqa sele eneswekile xa mhlawumbe ethi uyajonga kumnombo wekhaya lakhe kukhona ilungu losapho elabe kanti lachaphazeleka? Okay, umuntu ndeni mangabe ndeni akadli ukudla oku-right, plus mangabe ndeni vele ekhaya maybe ndeni kuma-genes ukhona ushukela lo ukhona kulento, kukaningi ukuthi ndeni angazithola sekanakho. Mhlambe kwesinye isikhathi ungatriggerwa i-stress okanye kutriggerwe mhlambe i-viral ekhona, maybe kutriggerwe nje yizinto eziba khona emhlabeni, maybe uthole i-accident bese-ke kuba triggered, because ushukela vele ukhona la kuwe vele phansi, but then uzotriggerwa ukuthi then maybe awusiphathi nakahle, uyabhema, i-lifestyle yakho, uyaphuza, uyabhema and awudli kahle, awu-exercise, uzozithola vele sowuba nawo ushukela. So into ethi ke mhlawumbe nomuntu othe wazibhaqa enesi sifo funeka aqiniseke into yokubana okuya ethunjini, singatsho into yokubana kukutya okusulungekileyo nokulungele umzimba wakhe, kwaye ke aqiniseke nokuba mhlawumbe uya exercise. Mongikazi, ungasithela nje thuphe usixelele ngeentlobo ezintathu ezahlukeneyo zesifo seswekile. Okay, sine type 1 yoshukela, leyo uyithola kulento kuma genes wakho, mangabe ekhaya kunomuntu onaso, mhlambe abazali bakho okanye udadewenu or umfowenu, uyi-type 1 leyo. Okanye kuya nange-age, mhlambe then abanye iyadevelopa kubantwana or kuma-teenagers okanye kuma-young adults. Then kube khona i-type 2 diabetes. I-type 2 yona ke ungayithola ngenxa yokuthi ndeni unomzimba omkhulu, abantu abanga exercise, uthothi ndeni mhlambe ugcina seka nomzimba omkhulu. Then kwesi especially abantu naku age, abantu aba above 45 years or abangabe bangaphezulu kwaleyo minyaka leyo. Then kokunye mangabe ndeni mhlambe uno lento nomzali okanye unodadewenu or umfowenu. Okunye futhi mangabe ndeni wena nje awubi physically active, masithi ndeni uyasebenza manje every day, uyavuka ekuseni, uyabuya, uyasebenza, so uya exercise kanjalo, then uyahamba uya ku pension, awusanayo i-physical active, so uyalala nje kuphela. After sewusepensionini uzithola ukuthi ndesuba naleso sifo leso, because why? Awusakhona ukuthi ndeni unyakazise umzimba, awusakhona ukuthi usebenze. Then abanye ke mangabe nje mhlambe umuntu wakhona uzoyithola because ndeni nakho ndeni i-weight yakhe indlula i-certain amount, nalapho ndeni uyayithola. Yile bengisayisho ngithi body mass index, kumele i-body mass index yakho ingabi la kuma 29, 30, because kuzobe sekukuthi nje so overweight, mayila ku 30 ukuya phezulu so obese. Then sibe ne pre-diabetes. I-pre-diabetes yona siyithola uma ngabe mbeni u-overweight okanye una 45 years or above, then futhi mbeni unomzali okanye ubhudi nosisi. Then futhi ndeni mangabe ndeni mhlambe awuthathi ama exercise at least 3 times in a week, kube khona into oyenzayo uzivocavoce vena. Into ethi ngenene esi sifo seswekile siba lutshaba xa sibona mhlambe umntu e-overweight. Ababukeli bethu, mhlambe uhleli usekhaya uyazibuza into yobana eyi, ingaba mhlambe asiniphethanga kusini na esi sifo? Ungathi mhlawumbe zeziphi iimpawu zesifo seswekile, ingakumbi mhlawumbe ii-early signs umntu anothi aziqaphele, kwaye umntu xa ibona into yokubana mhlawumbe ingathi ezi signs ozazikhankanya ingathi umntu sele zimbambile, ithini i-step sokuqala? Okay, umuntu nje mhlambe angazizwa akhathele njalo, uhlala akhathele. Then omunye uyalamba, uthi nje wena nje kancane kancane uyalamba. Then kwesinye isikhathi uthi nje mhlambe ka especially abantu abasabala kubuma about 40 50, uthi nje usika ne problem ecansini. Then okunye futhi nje uhlala uwoma kancane kancane, uyawoma. Then kwesinye isikhathi ungezwa nala esandleni zakho okanye ezinyaweni ube ne-numbness or i-tingling, nokuthi ndeni uye uhlale uchama korikoti kancane kancane, uya e-toilet kancane kancane, ufuna ukuyochama wena. Okunye futhi ndeni uzozibona ngokuthi uwehle, ungathola ukuthi ndeni ukwehla kwakho kumele uye eklinikhi bayoku-check-a. Maybe kwesinye isikhathi wehliswa ukuthi nje mhlambe sewunaso leso sifo leso. Then kwesinye isikhathi nje mawulimala, especially abantu abasebenza emafemini, thothi uyalimala nanguba nesilonda, isilonda bayasi-treat mara asipholi isilonda. It's because of ushukela. Then mawuthi uyofuna i-license mhlambe, okanye maybe mawuthi uyabheka nje, usuyabona amehlo akho soba ne-blurry vision, nalapho kungaba yiso lesifo lesoshukela. Then kubantu besifazane futhi nje uthola ukuthi nje beba ne-vaginal infections. Sisifikile Ntuli, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Sithembe into yokubana ababukeli bethu baye baxhobiseke ngeludliwano ndlebe, kuba kubuhlungu kakhulu xa ufikelela komnye sekufuneka into yobana umntu kuthiwa naku unqunyulwa umlenze, abanye ufumanisa into yobana basabona kakuhle. Kodwa siyathemba into yokubana olu dliwano ndlebe lizawuxhobisa ababukeli, baxhobiseke ngempilo zabo. Enkosi kakhulu. Okay, nami ngiyabonga kakhulu. Right, mbukeli wam, lo besithetha naye nguye kaloku umongikazi uFikele Ntuli, esixelela banzi kaloku ngesifo esibonayo into yokubana sigqugqisa umlisela nomthinjana weli, isifo seswekile. Kanti ke mbukeli, sisahlabela mgama novimba wethu uMamtshali uzawusithela thuphe into yokubana inqaku elilandelayo lithini na. Uma sibuya ekhefini, sinenkulumo ngxoxo noSomila Soldati oneminyaka eyi-10, oshicilele indatshana ngaphansi kwey'nhlelo zeNal'ibali, kanye nomhleli waleyo ncwadi-ke uMadoda Ndlakuse. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukela kwakhona apha ekhaya jikelele. Namhlanje ke kwesiqendu sethu apho sihlalutya khona uncwadi, sixinanisa kwimisebenzi yabantwana basakhulayo. Uyayazi kaloku ubana inxalenye yobomi babantu abantsundu ukudlulisa ulwazi ngokubalisa amabali. Kule mihla ke amabali abhalwa phantsi ngendlela yokuphangalalisa umbono womntwana nokuyifundisa okuthile. INal'ibali ke lelinye lamaphulo akhokelayo ekuhlwayeleni imbewu yokufunda, ukubhala kunye nobugcisa kusetyenziswe iilwimi zesintu kubantwana, ingakumbi ke ezilalini. USomila Soldat oneminyaka eli-10 kuphela ubudala uthathe inxaxheba njengombhali kwingqokelela yezincoko ezinesihloko ezithi okanye esithi Ingqondo Qhagqiwa. Ayibo, khathi ndiyiphinde mbukeli, Ingqondo Qhagqiwa. Simnandi isiXhosa. Esi ke sisiphumo semisebenzi yephulo leNal'ibali. Sinxibelana nalo mntwana ke kwakunye nomhleli wencwadi afake kuyo umbhalo wakhe uMadoda Ndlakuse. Mnumzana uNdlakuse nawe Somila, masinibulise sinamkele kwinkqubo yethu iEkhaya Jikelele. Niyaphila kodwa? Molo msasazi, masithathe elithuba indim noSomila sinibulise, siyaphila. Andazi uba uSomila yena unjani. Siyaphila nawe. Usho uyaphila yini mbhalo wencwadi? Mandiqale ngawe. Andiva, msasazi. Mnumzana uNdlakuse, ingaba ungakanani umsebenzi owenziwa ukuhlela imibhalo yabantwana, kuba ndiqinisekile into yokubana xa ubhalela abantwana akufani naxa uzawubhalela umntu omdala, kunesigama nezinto efuneke uthe waziqaphela uqinisekisa into yobana nomntana xa eyifunda okanye eyifundiswa iyafikeleleka kuye. Enkosi kakhulu msasazi, masibulele ngombuzo wakho. Kona ukuhlela nje kukodwa ayingomsebenzi olula, kodwa ke kuba singabantu abayithandayo into edibene noluncwadi, iba into esiyincekelelayo deske siyiphumeze. Ewe, kona iba khona imingeni xa ngaba siphethe uncwadi lwabantwana njengoba siye senza kule ncwadi ithi Iingqondi ewe zeqhaqhiwa, ngoba uyawufumaniseka into yokuba aba bantwana bakwizikolo zalapha eTinarha ezisixhenxe, kanti kunyaka ophele bebekwizikolo ezintlanu. Indlela abathetha ngayo ulwimi inefuthe lokuba bangabahlali baseTinarha, bangabahlali baseGqeberha. Kona asiyisusi nomhleli endisebenzisana nayo mntakaMavimbeli into yokuba bangabantwana abahlala apha eTinarha, ngoxa sizama kangangoko into yokuba sihlele, kodwa ingxam yokuba imibhali yabantwana sifuna ivele ingabi ngathi ngabantu abadala, sithi hayi nantsi incwadi ibhalwe ngabantwana, ngoku xa uyifunda ufumaniseke uba hayi bo ingathi ngamaxhego namaxhekwazi nje. Ndizama ukuthi ilizwi labo siye siqiniseke into yokuba lihlala linjalo msasazi. Iba ngumsebenzi omhle, iba ngumsebenzi omkhulu, kodwa ke ngelishwa noko ziba khona iindawo kubonakala into yokuba hayi mhlawumbi ukusetyenziswa kwekoma ngendlela engafanelekanga nezinye izinto, iimpawu zocaphula ezingezizo, ezifuna ke ngoku into yokuba sibe strict ukwenzela into yokuba noko incwadi ibe kumgangatho ophezulu. Bendifuna ke ndithi gqabagqaba ngaloo mazwi ukuzama ukusondela kumbuzo wakho. Kuhle kakhulu kuba ndiyacinga mhlambe umntwana senditsho ba creative, and kuhle kakhulu xa isemncinci because nala creative juice ise alive, so uvele nje athi qhabalaka nawe inoba uthi mhlambe xa ujonga into ayibhalile uba nezazinto uba niqonda uba nco. Somila, congratulations, siyavuyisana nawe si ekhaya jikelele. Mhle kakhulu umsebenzi owenziwe othe wawenza. Engethuba uxelelwa wena Somila into yokubana jonga isincoko sakho esinesihloko esithi apologizing siza kufaka encwadini, waziva njani? Wawuyilindele nje loo nto? Cha, bengayilindelanga. Bengithuka kuze bendifakwe ngomnye utishara, besithiwa lo tishara mandibhale amabali we-English. Ndabhala ke amabali e-English amathathu. Safika ke phayana ke eSamathi, kwathiwa ke uba masibhale noba leliphi ibali, noba lelesiXhosa okanye i-English. Mna ndakhetha ubhala elesiXhosa kuba i-English andiyikwazi kakuhle kakhulu. Ndiyakwazi ukuyithetha but not kakhulu kodwa i-English. And njengoba uthetha into yobana uye wabhala ngeyesiXhosa, senditsho bakhona abantu, senditsho njengokuba nisesikolweni ningabantwana besikolo bayabhala nabanye, kodwa owakho umbhalo yangowona othe waqaqamba. Ungathi wena Somila yintoni mhlambe laa nto i-edayo ezowenza into yokubana hey utitshala naye xa ijonga abone uba umbhalo walo mntwana unala that thing, yintoni oyifakayo kwimibhalo yakho? Ukumncedisa uSomila msasazi, isasoba liqaqamba ibali lakhe, uthethe ubalise ngabazali bakhe, ubalise ngomama wakhe, wabalisa ngotatakhe. So ndingathi into yokuba ufaka inyaniso, izinto eziye zenzeka ezibona kwangaxeshanye ke uye wangumntu okwaziyo ukuzikhumbula. Andazi noba ke andithethi inyaniso mina. Andithi yenzeka kumamakho le nto oyibhalile? Awukhona na unganamini okanye wabaliselwa? Ngabaliselwa. Yeah. Wow. So ungatsho wena Somila into yokubana wena uthanda ukubhala amabali mhlawumbe ongatsho into yokubana are close to your heart, akufitshane nenhliziyo yakho xa uzawubhala nomama wakho mhlawumbe ngebali lakhe. Ungatsho kanjalo Somila? Umsasazi. Hey, ugude ngokubhala siyambona. Ndibonile ukuba kwinqaku lakho umama ucela uxolo ngempazamo yakhe. Ingaba kutheni kubaluleke kangaka ukucela uxolo nokuxolela? Kuba siphila kwixesha mhlawumbi uzofumanisa into yokubana nomngani wakho wena Somila kunento ayenzileyo. Kutheni nje kubalulekile into yokubana athi, "Somila, ndicela uxolo," okanye nawe Somila xa kunento othe wayona komnye umntu uthi, "No, ndicela uxolo," ukuze kube khona nje uxolo? Kutheni nje kubalulekile uba kube khona uxolo? Kuba bawuthanda ucela uxolo, umntu uzawuqumba aqumbe. Kufuneka xa ke ukuthi cela uxolo, uzawuvuya ayeke ke ukukhala okanye aqumbe, ayeke ukucaphuka xa ucela uxolo. So izinto ezifana nobundlobongela, apho sibone abantu mhlambe bebulalana, abanye begwazana, nasesikolweni mhlambe sibona abanye bebhulishana, so uyatsho Somile into yokubana uba ngaba umntu okanye umntwana esikolo okanye ugxa wakho ucela uxolo, sizobona kukhona uthando nemvisiswano. Mnumzana uNdlakusa, ndifuna ukubuyela kuwe. Siyayazi into yokuba uphando lubonisa ukuba abantwana abakwibanga lesine abangakuqondi oko bakufundayo, abakuqondi mhlawumbi abo bakufundayo. Le nkqubo yeNal'ibali yenze wuphi umahluko ekulungiseni lo ngxubakaxaka? Enkosi kakhulu, umsasazi, ngalo mbuzo. Njengoba ubona kanye apha kuSomila nakwabanye abantwana abaninzi abaye babhala incwadi enjengale, siyinkqubo okanye iphulo likaNal'ibali, sifuna ukuqinisekisa into yokuba ewe, sivula amathuba okuba abantwana, abazali kuquka nootitshala babe namathuba amahle naliqela okuba bakwazi ukuchuba okanye mhlambi ukubalisa amabali, ukuhlalutya amabali kunye. Le nto sifuna into yokuba siyenze ibe yinto ecool, ingabi yinto emane kusithiwa, "Hayi wethu, ngemihla yakudala sasibaliselwa iintsomi," njalo njalo. USomila lo lapha ecamkwam uye wabhala ngebali eliphathelele abazali bakhe langoku. So siye singuNal'ibali saqiniseka ke into yokuba iincwadi ezifana nale ithi Ngqondi Ziqhaqhiwe, ewe, ziyafumaneka kumathala, ziyafumaneka emakhaya, ziyafumaneka ezikolweni, ngokungakumbi ezisigxile kuzo, ukuze abantwana bakwazi ukubona abantu abafana nabo, abantu ababaqhelileyo abasuka kwiindawo abahlala kuzo bengababhali. Ngoba, msasazi, enye yezinto endiqonda into yokuba ifike ithi king ebantwini kuguqulelwa iincwadi ezisuka kwezinye iilwimi zisiwe kwisiXhosa. Kodwa xa ufunda ngoku uphawula ukuthi mani olu fundo lunemiqela, noko alutyibiliki kangako. Kuba mnandi ke ngoku xa ebantwaneni beza kufunda incwadi yomntana ofunda abe hombakazi, bezawufunda incwadi yomntana ofunda eMelumzi. Ndenza umzekelo, izikolo zalapha eTinarha abazaziyo. So uNal'ibali lelinye ke lamaphulo elikhulu kakhulu eli alenzayo, ngoba siqinisekile njengoba silapha eTinarha, eLimpopo kwenzeka into efanayo, eRhawutini kwenzeka into efanayo, nakwezinye iindawo zoMzantsi Afrika. Sibethelela kakhulu into yokuba abantwana mababhale ngolwimi olu baluvayo, olu balincele ebeleni koonina, ulwimi abazawukwazi into yokuba balucacise kakuhle de nesizukulwana esizayo sikwazi ukufumana kulo vimba umhle kangaka. And enye yendlela kaloku yokulondoloza ulwimi lwethu lwemveli kukuqinisekisa into yokubana umlisela nomthinjana onomngqushwana abafana noSomila nabo bagotywa beselula. Ndiyamthanda kakhulu xa esitsho into yokubana esithi olona lwimi mna ndiziva intliziyo yam ikhululekile ngalo lulwimi endisabela ngalo, ulwimi lwesiXhosa. Xa siyiqwela siyiqongqotha ingxoxo yethu, ndiyathanda into yokubana ndibuyele kuwe, eSomila, because ngoku sentsho esengumbhali wamabali, ndiqinisekile ngoku namaphupha wakho ngoku seyimakhulu. Uzibona uphi? Because nasesikolweni inoba yeyi, jonga, sowuliceleb, iitshomi zifuna i-autograph. Uzibona uphi, Somila? Kwaye ndiyafuna wongezelele wena, mnumzana uNdlakusa, uba mhlawumbe uba ngaba abazali bafuna into yokubana abantwana babo, uyambona umntana wam into yobana jonga unesakhono sokubhala, unesakhono sokufunda, njengokuba mhlawumbe iinkqubo nezicwangciso eninazo ningabaphucula njani? Lithini ingcebiso kubazali? Somila, ufuna uba yintoni? Andikayazi uba ndifuna uba yintoni, andikwazi utshuza mna. But njengokuba ubhala ke ngoku, ufuna ubhala eziphi ezinye iincwadi? Bhala eziphi iincwadi? Ndifuna ubhala iincwadi zesiXhosa, iincwadi zesiXhosa. Amazwi okukhuthaza oogxa bakho nabo abaqonda bajonga ndifuna ufana noSomila ngenye imini, athini nje amazwi wakho? Bathi uba. Naye Funde. Makafunde akwazi ubhala naye isiXhosa, akwazi naye ucinga uba mandibhale ibali eliphi, abhale ibali elimnandi, elihlekisayo okanye elikhalisayo. Elihlekisayo kanye elikhalisayo. Masibambe ngazibini ngexesha leni. Siyathemba into yokubana ababukeli bethu bafunde nto, kwaye siyazingca ngawe Somila, nawe mnumzana uNdlakuse. Intle kakhulu umsebenzi owenzayo ukuqinisekisa into yokubana likubagoba besabalula, uyabaqhusheka phantsi kwekhapha lakho. Ngelinye ixesha xa sibabona bentingela phezulu, sizawutsho sithi naku umsebenzi wakho. Enkosi kakhulu, sibamba ngazo zozibini. Enkosi kakhulu msasazi, siyabulela sinoSomila, silixabisa kakhulu eli thuba okanye nesikolo iHombakazi nezinye izikolo esisebenzisana nazo enithe nasinika lona. Enkosi kakhulu, nabazali bakaSomila balapha kwaye hayi indlela abavuya ngayo. Siyabulela. Oh, hayi kuvuya thina. Hayi ke mbukeli, kuhle kakhulu ukubona into yokubana abantwana abancinci bayaliqaqambisa ulwimi lwabo lwemveli. Siyiqwela ke siyiqongqotha ngolo hlobo si ekhaya jikelele. Sibambe ngazibini kwembukeli ngokuba uthe uhlala nathi oko kaloku iqalile iyure yokuqala ukuzawuthi ga ngoku wena Mamtshali. Hayi sesifike ekugqibeleni ke kohlelo lwethu mbukeli la ekhaya jikelele, kodwa ungakhathazeki. Nakusasa futhi siyabuya ngesikhathi esifanayo. Kuyoze nje kulamlula esihlanu, futhi nalo esihlanu malifika kuyoze ke sibe sesinibona ke ngawo umsombuluko. Siyabonga kakhulu sinhlanganyele kanye nathi ke, sesobe sesinibona kusasa babukeli. Ewe, kusasa sikhona kwakhona full force. Kuthiwa into nqenelela gama lesiNgesi ebelitshilo uCrown usisanele something full force, firebreaker, fire ntontoni, but sibuya mbukeli sine-fire ngomsa ukwazi ukuphosa. Sinithanda ngothando lukalove. Chos. Nisale kahle.